Igama lami nguzama Mngoma Sibiye Mawuthanda. So namhlanje sizo celebrate i-gender reveal ka Nkosi no Popo sila kwaZulu ekhaya labo. So manje ke sisizoqala sihambe siye etendeni siyoqala uhlelo lethu usegqokile umakoti wethu mami to be si happy kakhulu. We can't wait to know i-gender yomntwana. So yeah, let's go. Okay, njengoba nibonaka abantu sebehleli phansi nangu-ke useyaphuma umuhle kakhulu usezosijoyina la uPhelezelo umkhwenyana wakhe usezongena uzohlala phansi siqale uhlelo lethu. Ayithemba niyambona ukuthi muhle kanjani. Cela hambe kule nto yamameya leni. Always say makunabantu kanje ngiyazina abantu abala abantu badingayo ukuthi uNkulunkulu ukuhlelelile mhlawumbe nelisi abantu abawutekile sifina uNkulunkulu usehlelele ukuthi actually these are the people who need to be here. Ayikho nje yabo. So nje I'm so happy, so nice and intimate, and siyabonga kakhulu guys for really coming and all you've done with background niyazinane zeni. Ngiyabonga kakhulu, I appreciate it. So manje besikade shift the program bekade sizoqala with activities and games, but we decided ngoba usiyawuyena uhosta leyo item so ufuna qala into zakhe lapha. So sizoqala nje ngama speeches, you know, around the table. Omamkhulu basiyeza asimazi yet. Omamkhulu auntie, everyone is here tafuleni asho whatever that they wish to say. Congratulations nokumushela wena. So I think I'll just go in tafula nje kanje. So ngizoqala sisilungu from here going something kancane nami. Oh yes, mami. Wait. Okay, yeah. I cannot start before the speeches. Bamban. Ubengathi ngiyadelela mina mangithi ngibona la iphone ethu umuthi bengibona to right kodwa yeah. Okay guys, let's continue. So yeah, we are starting with our speeches again. Thank you Nami for reminding me of this item. So now that we've rolled the tissue, it's oh yeah, we so njengamanje ke ngithathe i-tissue ngabanikeza ngathi ngicela berole, ngangabatshela ukuthi barolelani. Ngithe nje umuntu akarole mayifuna ukurola upiece owodwa akarole, mayifuna ukurola abawu5 akarole. So bayarola ke njengamanje abazi ukuthi barolelani, kanti mina ngiyabatricka manje mangithi abarole because sekuzoqala ipitch. So ngifuna umuntu akhulume, so ngifuna ukukhuluma into elingana nalento ayirolile. So mayirole 10 kuzomela asho izinto eziyi10 ezinhle ngoNkosi. Futhi akekho ozothi Nje kufike la kusisilungi aqale phansi ngoba yena uqalelile ukunirolisa and wenzea ngishilo vele ngathi ngiyanilahla. So
okay, now we've rolled our tissue. So ngobi phambi kwakho nje mawuzosho whatever, because we're going around the table with our speeches. Mawuzosho whatever uzokusho uzosukuma nayo ke. Bese uyayibamba. Okay. Bese kulezi iqephu ze tissue. It's the things you're going to be saying about Nkosi. So mawune tissue emsileni uzosho nje. Usho uyiziphele iziqephu ze-tissue. So and akukho ukuthi uzoyihlepha uyoshinda banga ihlela la intambela. So sacela siqale ayani sacela siqale ngala on your side. Lo bengazi lo ubesitholile isikole kanjeni. Angasi no uziro nje. So uzobala thina safe zakho sibale 1 2 3 4 5. So sicela ke nje uyishele uNkosi usho nje izinto eziwu5 ofuna ukuzisho kuyena. Sanibonani. Ninjani? Siyabonga mamngoma. Thank you. Sandisela umndeni. Bakondaba ezitha. Umzala wethu wasitholela isithando, asinayo umakoti sinosisi. Sikufisele okuhle. Mina ke ngithe ayikhulu ivacation khona uzokwanda umndeni. Akushume kakhulu. Asilokhu sihambile. Ubekey. Sesiyazi ngisho igama ubekey. UNkulunkulu wethu sikufisela okuhle. Nangesikhathi sokufika usudeliver uNkulunkulu akulekelele lokho nje ufisayo. Umntwana uyisibusiso okuhle kodwa kumkhulisa kwakho ungakhohlwa uNkulunkulu. Usakuphile ukubolekile wena yenza uNkulunkulu azobethi kwenze kuyena. Siyabonga kakhulu. Thank you. Sanibonga. Anele lokukhulumayo. Mina ke usijura wami umzala wethu. Sijura. Ngithanda ukubongela. Ngithanda ukubongela ekugcine ekuzisana nomndeni. Isikhandela abanye unani. Siyabonga ke sijura sisazobelisha lomndeni. Nokuthi nje sibe khona la ekhaya siphelele nosuku kusazosiphatha kahle. Siyabonga ke. Abizwa. Hallelujah. Sazofana nalo nje egcekeni sikuzani Amen. Mina igama lami Ado Nkosi usisi wami. Sithanda ukuphongela dadewethu. Nkosi yabo nje ngoba lethishi incane lethishi kahle kahle. Ngabe igoqe yonke. Hayi siyabonga Nkosi nje usisi kahle kahle ushama wethu zefamily. So nje siyabonga kakhulu sikufisela inhlahla nje wethu. Siswaboneleka ama-characters nathi noNandi sesilindele ukuthi lo zayo yena usiphatheleni. Sifisa ukuthi angayi ngahlangothi la nathi. Noma soba nenkinga. So nje sikufisela inhlahla umuhle. Sanibonani. Igama lami nguLondiwe akamhlobo. uNkosi umzala wami. Siyabongela mzala, siyabonga ngokusimema, siyabonga kini lonke. Sanibonani. Hello. Sanibonani khaya. Igama lami nguNtombi kayibuzwa. Ayashanda
isibongo sami lebangene emachibini. Kube nethishu yakho Ntombi kayibuka. Abinule. Ukhuluma ispeech esilingana nethishu yakho. Uthi muhle, ngiyamthanda, unezifathi. Ya. Ngizoqala sengibingelele nonke ngokukhethekile. Kuthiwa yini peace. Ngithi nje Nkosima Mzulu. Esibili ngiyakhanga. Esithathu angazi noma ufike ngithi usisi wami noma umshana noma umzala wami konke nje. Amen. Engingacabanga ngimina noNkosini. Uyikhona. Ngiyabongela sisi wami, ngiyabongela ngane kaMakhuzwayo. Kulesi sigaba sokusola njengamanje. Sonke sisafisa, nasafisa ungena. Hayi manje. Kanti uNkulunkulu akusize mhla kufika usuku lwakho. uNkulunkulu abe nawe lapha oyobukhona. Akwandisele nawe impilo yakho yokuphila. Ngiyathanda nje mina ngingedwa. Ngiyafisa nje ukuthi kube ugele. Uphinde futhi ukuthi boy. Bese uyavala. Sanibonani. Mina igama lami Khosi Ndlovu. Sengumese Ndlovu manje. Kodwa uMamhlongo. uNkosi ngusisi wakho omdala. Yeah. Ngikufisa inhlanhla sisi uhambe nyathelweni zasisi omdala. Yabo. Njengoba usushayina nge-3 usisi omdala nga-3. So ngisibina iy'nkomo zakaZulu kufanele kuyibuyise futhi ngentombazane. Zibuyele ukukhombisa ukubonga njengoba baletha nje bakulobola iy'nkomo ingane yentombazane ibuyisele iy'nkomo zakwaZulu ngoba nayo isazolotsholwa ihambe futhi ziyabuya iy'nkomo zakwaZulu. Mina bengifisisayo ngathi ngaba ugele ngifisele ngifisele inhlanhla-ke Nkosi kuyakhulekwa-ke sisi umuntu bekhulelwe nje abamaningi ama-challenges uyuthole ukuthi ubungenagula uthole ukuthi sivele kuthiwa nje i-BP inyukile kuyakhulekwa nje uma ukhulelwe ukuze yonke into ihambe kahle ungaze ugcine sekuthiwa eyi asisale sesimsusela ngenxa yo-BP nani but uNkulunkulu ngiyakufisela nje ukuthi yonke into ihambe kahle sisi tete kahle yonke into nje ibe right niphumelele nala emzini wenu. Amen. Amen. Angizophinde uqale ngale futhi. Yebo. Mina igama lami ngitholile ngowakaShandu. I've known Mrs. Zulu for I don't even know how many years now. Ngalungu sisebenza e-FNB eMandeni and she's one of the ladies engeke ngize nguye kuphila naye. She's always been there in my life. Ngisho kuthiwa ngangiyodeta she was there. She's the lady uyileyo muntu nje wesifazane engeke ngize ngeke ngisho ngabe kuthiwa bekufanele ngihambe ngeke but mangabe kuyena kumele ngiyeke ngingayi ngiye entweni esuke inayo. So ngengithanda ukusho ukuthi ngiyabonga for ukwazi ukuthi uNkulunkulu angiphe ithuba lokuthi ngikwazi ngiphile nawe ngisho singasasebenzi ndaweni kodwa nje sihlezi sinaleyo communication. Ngifisa ngathi singahlezi sizwana kanjalo. Ngimfisela konke okuhle emzini wakhe. Ngifisa ngathi ngisho umntwana wakhe lo musha azomthola ngaba intombazane. I know it's a girl. Guys, that's why I represent uPhiki ngoba ngiyazi intombazane. So nje engikushoyo ukuthi ngikufisela konke okuhle kungabi bikho ama complications. I know she's a praying woman. Ngiyazi ukuthi yonke into izohamba kahle. Funa ukwazi ukuthi ngohleze ngithanda noma ngabe kukuphi ngohleze ngikhona. Thank you. Igama lami nguSitheni wami Khathini. Okay, mina ngizuthi sengimazi kangakanani but uNkosi ucolleague wami from upartner in crime actually.
So bekuthanda nje ukuthi ugeli sizomamukela kahle namhlanje ugeli. Yes. Sizomamukela kahle namhlanje. Hayi sanhluza vele. Siyafisa ukuthi konke kube impumelelo idede kahle. Mina Nkosi yami ngizoba nesiza. Angikuzohamba ngedwa ke manje ngoba besifuna sikazi sifuna leyodwa lanzekile. But waiting awedwa ke these days. And then we go back to work kanye futhi. But it comes with the consequences. But kuyakhona kubonke sifisa okuhle. Okay, nanoma kuyiphi igender sijabula sobonga kodwa besifisa ugelo. Yeah, all the best. Sanibonani. Yebo. Igama uNokulunga wakanzimande. Igama uNokulunga unganzimande. Nzimande. Mphephetho. Yebo mama. Ovilakazi obogwana uyena lo. Ngangabalaleli esakanzimande sani silaleli. Unkosi ucolleague wami. Hey ngifikele eNkosi bazalwane. Ngifika nje emsebenzini ngifike mama Lwana unkosikazi kaMazulu Magebazi. Ingakho ngifisa ukuba umfana. So unkosi like if umazi she's that Bible person okwenza ufile welcome awuzweli like ngathi mufike emsebenzini sekufanele mhlawumbe uqale umind ukuthi uzowenza kanjani ukhuliswe kahle bathanda abangoma siyabonga unothando nje futhi open futhi into engayifuni ukuyakutshela ke nje la ngimthanda khona uzomanje nje uthi hayi yabona ke akusahambi kahle. So mina nje noma ethakathanda ukuthi ngisho le ngishoyo but Lwana nje uZulu Mageba. Sanibonani. Igama lami uNompilo kaMngoma uMrs. Unkosi uSisi wami njengamshiya libele. Amen. Siyabonga namhlanje ukuthi uNkulunkulu ufikile wazobapha isipho la ekhaya kwaZulu ngoba isona sipho sikazi uNkulunkulu sibefikile kuye uma uzokwazi. Siyabonga lokho. Sijabulele sivindele uBoy. Sindindele uBoy sathi konke ke kungahamba kahle kube kuhle konke. Mina nguNondo ngabana umngani kaNkosi sasana from high school. Wow, that's good. So namhlanje size ngosuku olukhulu laNkosini olusijabulisa sonke umuntu udele konke-ke ukuthi izojabula izothi namhlanje noma ngabe isikhathini nango-12 ebusuku nango-1 mase nje kusukile 24/7 ngizohlezi nginawe. Hallelujah, ntombi ethini. Igama lami mina nguXolisa. Mina Nkosazana
nanifunda ndawonye mina nginathi ngiwaphisa kodwa nje ngithi ngiyakufisela kokuhle ngaba nawe this journey and the kind of person that you are. I really do with whichever gender it is, it's going to be like a welcomed individual. And when you feel overwhelmed, thank you. Joy. Honey, joy. Omnyo 3 ngithi prosperity. Omnyo 3 ngithi tomorrow wealth. Oh yes, Omnyo 3 ngithi continue being a prayerful woman. Which I feel okay. It is. Actually, the pregnant, you are born already. You are there. I know you are doing it. Omnyo 3 ngithi continue being a worshiping woman of God. Bese Omnyo 3 ngithi nkosami kube umphathe kahle usibari wethu. Hawu sekuphelile. Lo 3 wokugcina lo uthi nje konke kuhambe kahle uNkulunkulu abe nawe. Nje konke okunye okufisayo engingakwazi kusenhlizweni yakho. uNkulunkulu ngicela kuphumelelisa. Amen. Hawu. Ngiyanibingelela nonke egameni elihle leNkosi yami uJesu Kristu. Amen. Isimo sami sizophuthuma ngasona ngasokuthi ngivele ngaphiswa. Hayi asirobha ngeke. Igama lami ngulungile wakwaNkosi, uMamngoma. Ngiyinkosazana yenkosana. Bese kuthi ke udadewethu lo ozalwa uMnkunzi nomakhuzwayo owenza ingqiba amasondo namhlanje ngakazi bekhona emhlabeni. Mangikhotha nje leyo ngiyadlula nje kuyona sengenzela abakakhuzwayo bazi ukuthi sayibona le mpahla yenziwa kwaMngoma. Bazi nje ukuthi sayibona futhi siyayijabulela. Ingqiba amasondo egcwele ibhasi asikaze siyibone sayibona ngoMankosi noMpilo. Ngiyanithanda nonke ngifuna nikwazi lokho nithi nihamba nazi ukuthi uMamngoma uyanithanda nonke lo wakwaNkosi. Nkosi ngiphile. Lapha ekhaya abantu abaningi ababizwa ngoNkosi ngiphile iqanje iqa. Makuthiwa khona uNkosi ngiphile kwaMngoma uzokwazi ukuthi okay uyayiphasela nje loyo. Uyayiphasela indaba zakhe zimhambela kahle. Uyayibona lonto. So nje uNkosi ngiphile lo uMamngoma wakwaZulu. Nayo ileyo ngxenye. Ake ngiqale la. Kunento ewuthintayo umoya wami. Uma abanye abantu abayi-understand but into yami ngedwa. Ngicela ukuqala ngibonge abakwaZulu. Ngibonga abakwaZulu for ukuhlonipha isibeletho sakwaMngoma. Bathi isona sibeletho siyothwala umntwana wakwaZulu. That is big. Noma ngabe uthini empilweni ukhulu lokho. When a man respect your womb and say my seed is going to lay in that womb. Ngiyababonga abantu bakwaZulu ukuhlonipha isibeletho somntwana wakwaMngoma ozalwa uMakhuzwayo. Ngithi thank you for that. And also uNkulunkulu nje abandisele azi ukuthi abantwana bangababo. Abantwana iqiniso elikhulu kunalo lonke. Abantwana bendoda. Noma ngabe thina accepta kanjani siyithini noma ifeeling esiba nayo emva kwetheater sithi this is mine, this is my own, then the imbewu izwi lenkosi lithi ingane nje ingendoda ingane ngeyembewu. So yikho we always respect and umusenkingeni kodwa ngizoyithini ingane zendoda uba ne stress sokuthi wara. So I respect the Zulu people for making our sister uNdlunkulu. Siyabonga uNkulunkulu muhle, uNkulunkulu mkhulu, and we don't take it light that you uthe ziningi ibeletho gcwele imandeni yonke
nesitenga sonke wathi lesa kwami ngomisiyoni siyothala indlalifa zakwami. Siyabonga. So mamngoma siyabonga qhubeke ntombazane njobe beseshilo udadewenu lo ukuthi as a praying woman qhubeke nje ukhuleke uqhubeke wenze konke uNkulunkulu siyambonga kakhulu ngalesi sipho akwenzele sona isipho nje esihle esibiblical ukuthi this is just a gift from God. That is why nabangenakho they don't have to take offense because this is just a gift from God. You understand? So ithi into impela uNkulunkulu senzele umsa nathi siyabonga namhlanje we are grateful of whatever. Owami umkhuleko ke bazalwane ufisa kube insizwa le ezalwa namhlanje. Hayi ngento eziningi ngenxa nje ukuthi fanele kwandiswe umndeni. Fanele kwandiswe umndeni siphume emakithi siye emzini yabantu. Sicabanga ukuthi siyokwandisa umndeni. Sibe sazi ukuthi akukho emandleni ethu. Ngoba ibiology sesiyayazi ukuthi umuntu ofika negender yengane. Ispam. Asinaso ke thina ispam. Ispam esenza igender yomntwana. Ibiology ngisho njalo. So makuyintombazana le uZulu loyo owenze leyo nto. Makumfana uZulu owenze ukuthi kube kanjalo la ekhaya. Kodwa mina ngiyakhuleka ukuthi kube insizwa kwandisibongo kube mnandi. Nanokuthi ke uPrincess Nandi guys is just very special princess. I don't want to put pressure on any other princess engazalwa la endlini because it's gonna be very tough for the princess. So I wish to God and pray to him ukuthi let it be Unathi ojoinwayo because Unathi will handle the boy. Nathi is in control, Nathi is got everything. Right, uzoyihandlisha kahle iboy kamnandi. Kodwa Princess Nandi ngibona ngathi ugela uzobe nyathela emva kwakhe ethi angazi noma nyathele ngalolu nyawo athumethi avela be frustrated Princess Nandi ukuthi why doesn't she do things right, you know? That's why nje ngisabi stress esohlasela lengane. That's why I want a boy so that the boy izofitha ini Unathi athi lalela bafo asishi. Understand? Bafo sishona ngale lo uzothi geli why can't you get it, you know? So that is why ngithi nje mina nje ngifisa kube insizwa lena kwandiswe lomndeni kube mnandi kakhulu. Siyakubongela Nkosi Mphile. Sikubongela kakhulu. I like your character as a human being. Sakhuluma nje ngodadewethu. Noma as a human being, you are such a great human being. uNkulunkulu akubusisa kwandisele ngumuntu okuphilekayo ngumuntu omnandi. Other than being a sister, you are just a proper human being. So nje ngiyambongela nje nobaba uZulu ukuthi wayitholela wena. Nawe futhi ngiyakubongela ukuthi wayitholela uMageba because naye is such a beautiful person. So nje uNkulunkulu alibusise leli khaya alandisele. Ngihlale ngisho baningi abantu abezemva kwami kodwa bama role models ami. Njalo mangila ekhaya ngifike ngitshela uma ngithi uNkosi usenze ikhishwe ma. uNkosi usefake amathanzi ma. uNkosi usenze driveway. I just can't believe your ability as a woman, as a human being. Ukuthi awuyona lenhlobo ethi ngifuna boom uthi ngenza lokhu manje kuyahlangana ngenza lokhu manje and mase kuhlangene konke you say kuhluke ngani kunalabo abakuthola kanye konke because seku intact, everything is intact. Unomzi wakho umnandi nekhishi lakho si happy umna dadewethu well done. As such a young kid, I'm very older than this girl. Ngimdala kakhulu nje kuNonkosi kodwa nje uyi role model yami nami sengimdala let's ngempela ke manje. Okay, no it's manisho njalo. I think asiqhubeke program ngofaka kancane music ethi Rodanda uSiya
We are now on the next item before the review, which is Definitely reveal. ngoba ngenye item esengisole reveal